Aze kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane sisho sithi-ke bese sabalale lezi imvula-ke ephelezela ukuduma kakhulukazi entshonalanga naseningizimu yeKwaZulu Natal siyongena Eastern Cape empumalanga kanjalo nasempumalanga eFreystata. Lezi imvula bese zikhona nje ngaphambi kokuthi-ke lizilahle kunina namhlanje zibe lapha nalapha uma ungena ikakhulukazi eNorth West uyongena lapho ko-DR. Azikho imvula esingasilindele masamba siyobheka-ke engxenye sentshonalanga kanti-ke masamba siyobheka usuku lakusasa sika ngamafu nje ukuhambisana nenkungu ikakhulukazi-ke entshonalanga sogwini zibe lapha nalapha lezi imvula ezingaphelezela ukuduma esingasilindela ngokushaya kwenhlamvu yelanga kuzo zonke indawo ezilapha eNamibia uyongena-ke enkabeni yaseFreystata eNorth West uyosondela KwaZulu Natal kanjalo naseGauteng zimvula nje zokushaya kwenhlamvu yelanga kanti-ke isixwayiso sakusasa isimo sezulu esingabhebhisa umlilo ikakhulukazi lapha ko-Apintini ukwehlela njalo lapha ko-DR mawuze waqala umlilo kube nzima kakhulu kunqoba amazinga okushisa ebusuku namhlanje kuye kofika kusasa kuseyimpondo zankomo futhumala likhathisa ingubo eThekwini yongena ko-Richards Bay kanjalo nalapha koMessina enkabeni lithande nje ukufuthumala nakhona entshonalanga libe phakathi nje kuSutherland kanti ngokuphama enhlamvu yelanga kusasa emva kwamadina lobe likhipha imkovetsheni lapha ko-Apintini ko-Calvin yongena kuSutherland awubheke lapha ko-Vistile ngathanda ukungabekezeleki u-41 siyongena Eastern Cape kube nzima KwaZulu Natal kuzo zonke indawo sothanda ukuba nzima kakhulu kuyashisa kakhulu ohambisana nomsokamo eThekwini ko-Richards Bay eGauteng lishisa ngokuphakathi yongena eFreystata kanjalo nako-North West uyongena lapha ngasenyakatho lithanda ukuba phakathi ngisho ngithabile nasi intambo ngiyayithetha indawo benobusuku obuhle.